OkukaKhesari akubuyele kuKhesari. Ngiyafisa zizwe zonke emhlaba wonke ngelinye ilanga upresident wethu ka-ANC nopresident ubaba uZuma bahlangane ziphele lezi ngxushungxushu kuze silibone ilanga zizwe zonke emhlaba wonke. Ngiyafisa okaKhesari kubuyele kuKhesari. Ngiyafisa ubaba uJacob Zuma le tekisi noma leli bhasi laka MK alijikise alibuyisele ekhaya ngelinye ilanga. Zizwe zonke emhlaba wonke, ayikho into ebuhlungu njengethambo linxanxathwe isitha esibhekile. Ayikho into ebuhlungu njengecherry nekhekhe engabe siyali-celebrate nevictory engabe u-ANC usukuyona, kodwa siwubone udliwa izitha. Kuzothiwa omunye, mama, uyapolitika. Angipolitiki, kodwa ngisho ubuhlungu qabane obila ngaphakathi njengomuntu owazi ipolitiki nowazi umlando nowahlukumezeka umlando. Ayikho into ebuhlungu. Ngiyafisa one day ukuthi sithelelane amanzi izwe zonke emhlaba wonke, libuye izwe lokhokho bethu, ngoba noma singahleka sijabule siqinisele, kodwa kunzima, kunzima. Ngeke nilibuse ema-MK thina su ANC sikhala nathi ngeke silibuse u-100%, nina niqhelekile kuthina. Injalo iqiniso, linjalo. Ngizofuna abantu abayingcithabuchopho, ngizofuna amadoda, amakhehla, izalukwazi ezogqisha emsamo zilile ikhali zimemeze okhokho bethu zithi noma ngabe kuthiwa besoneni, sicela intethelelo kuze sibuyiselane amanzi, sithelelane amanzi. Ngiyanicela zizwe zonke emhlaba wonke, kuze ubuye u-ANC, kuze libuye izwe lokhokho bethu, kuze umuntu omnyama jabule. Ngiyacela ukuthi ngelinye ilanga okaKhesari kubuyele eKhesari. Yebo, sonke sibala izinto ukuthi umuntu ngidinwe ukuthi nongidinwe ukuthi, kodwa iqiniso lithi akukho ekhaya okungadluli, ayikho ingxabano engaxazululeki, ayikho isizini nesitomu, ayikho imist engasi. Ngizothi zizwe zonke emhlaba wonke, njengomthandazi, prayer warrior, ngiyakhuleka esigodlweni sami, ngiyakhuleka ekhaya lami, ngiyakhuleka emsamo wami uqobo, ngiyakhuleka ubusuku nemini. Ngithi ngelinye ilanga, ngelinye ilanga okaKhesari akubuyele eKhesari, ngoba ithambo malimfimfithwa izitha zethu akumnandi. Noma singahleka emakhoneni nakuma-corridors, kodwa kubuhlungu ey'nhliziyweni zethu. Ngiyacela ukuthi sehliselane imoya kuze izitha ijabhe, kuze imfamona idumale ezizwe zonke emhlaba wonke, siqhubeke ngazwi linye noma ngabe kuthiwa sekungcoliswane kangakanani. Sithi amandla awethu, sithi viva ANC, viva. Ngiyazi ngeke ngizwe namhlanje, kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa, isifiso sami ukuthi senzeke, kwenzeke kuze umuntu omnyama ajabule alibone ilanga, ngoba uma kungenzekanga akekho phakathi kwethu sobabili oyolibusa. Iqiniso linjalo. Makuthiwa sime sifana nabantu abame kwi-edge, nankiwa nantiwa, uma soba nenkani sonke kungabi khona nabalida azobona ukuthi ngeke ngisho ngabe kuthiwa sinyathelene silungise lento kuze kujabule umuntu. Kodwa uma kungenzeki siyolila inguna phakade. Kodwa ngiyafisa okaKhesari kubuyele kuKhesari, ile nqola iphinde ime njengoba yayidaliwe okhokho bethu. ANC injini yomuntu, ANC unomlando wawo wonke umuntu, sonke bonke abantu baqale ku-ANC, banje nje nje namhlanje ngenxa ye-ANC. Ngiyacela libuye izwe lokhokho bethu. Alutha continue maqabane. Viva ANC, viva.